Hlala phansi. Siqalela lonke lolwazi ngokusheshsha. Sizwana? Engathi mningi lo msebenzi mnumzane. Mnumzane. Engathi lo msebenzi uzongithatha amahora amabili wonke mengibuka. Kulungile nosuku lonke namhlanje kusasa kuzothatha isigamo. Yebo mnumzane uDiwali yabona sufikile manje nalapho ulilo ungicelile ukuthi ngizama ukumtholela uFlower lapha. Umsebenzi kalilo ubalekile. Yebo mnumzane, iDiwali sifikile phela ulilo uthe hayi angimthengele nje amakhila ayishumi lapha na Flower yabona. Ngempela Vishwa. uFlower mabele. Yebo, uFlower. uFlower. Hayibo, mnumzane. Kuzohamba kahle sengisho ukuthi kuhle kakhulu kuyamangaza kodwa wazi kanjani mnumzane ngoba phela ukwenzisa inkampani akudingeka uFlower kudingeka lokho ogutshiwe mnumzane ayibona ngoba ulilo ufuna logutshiwe owombili ogutshiwe ngizothatha Manje uyiPA kaba wena. yakho mnumzane Uzokwenza umsebenzi kabavisha. ngabe sengwenzile umsebenzi wakho mnumzane kodwa ulilo ungicela eqala mnumzane manje ngizoqala ngowakhe ke bese ngicine ngowakho mnumzane Vishwa ngikubize lana ngakufonela ngoba bengikubizela umsebenzi. Yebo mnumzane ungithintile ocingweni kodwa emva kokuthi ade ngithintwe umlilo uqobo mnumzane manje ngizoqala ngomsebenzi wakhe bese ke ngibuya ke ngenze wakho ke mnumzane uyayibona mnumzane ufuna ukuyizwisisa lento Vishwa. Yebo mnumzane Ngomphathi wakho. Uwe Hayi ulila. Mnumzane ngiyazi ukuthi ubasilana kodwa ke siyazi ukuthi umhlaba usebenza kanjani yabona inkosikazi yendoda yiye ubasa uqobo umphathi wekhaya Ivele yabangaka. Mnumzane uVishwa Rup. kuzomela ngihambe mnumzane naba bayangibiza ngapha yabona Uqaluma. Manje sekuyiPA yami. Le ntombazane iqalisa wonke umuntu ngimina. Uphezulu kwani kanti? Mnumzane uVishwa Rup woza. Sheshisa. Woza. kwenze njani yonke into oyicelile izokwenzeka ngomzuzwana nje ezayo khuleka wena buka yabona ke nayi sifikile ngitheni Izinto seyifikile. Yiletheni la. Bekani la. Nazo-ke Lalela. awusuka Lalela. Lethe yonke into yabona lana. kukhona yonke into lana isemolina uFlower onhlobonhlobo uFlower omdala oshukela inongo yonke into ikhona Ngiyezwa ukuthi ulethe yonke into ke kulungile ke. ngiyabonga Wenzela bakajahagida leli khekhe noma wenzela umhlaba wonke. Akuve hlanya lo. Cha Lakshmi, khuluma naye ngenhlonipho. Angithi simbiza umamezala wethu angithi. Qhubeka usebenze la. Kodwa Lakshmi Awukuhle. Kuhle ukuthi amalungiselelo ahamba kahle. Yebo. Kuhle ukuthi nenza konke ekhaya. Kodwa ngicabanga ukuthi kuzokwenzeka. Imake kancane engicela sifake phakathi. woza hayi singilandele Gogo. Kungenzeka singakwazi. Phela ngenzi yonke into ngedwa. Angithi ngineqembu mina lingisiza ngakho konke. Anisho ke. Nizokwazi. Uyababona kodwa ukuthi banomfudo. Gogo, ungakhathazeki. Ukuthola kwabo akusangisabisi mina manje. Ngoba mina ngisayena phela ulila. Ngulila 2.0 okwelinye izinga. Gogo, uyazi kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi noma Qoba kahle kanjani lana. mina ngizokwazi ukwenza bawenze lo msebenzi. Wena thula ubheke nje. Uzobona. Madam Lila ngapha ngicabanga konke sekulungile Yebo. ngihamba ke manje ngiyakumnumzane ngale udini uganunu wabo kumele ngenze wakhe uzongidla ngifele Phela, hamba ke phela. yebo Kulungileka sambeni, mningi umsebenzi kumele siwenze asiqaleni manje niyezwa? Qalani ke, sisebenza ngokusheshsha la senza ama-checklist siqala senza ama-chan campaign, ama-chivite nayo yonke into niyezwa kulungileka sisebenza. Durga, mawuqeda nje ukwenza ama-checklist uqala ufake uFlower. Ipheke ngomlilo phansi kulungile. Yebo gogo. Lalela ke Saraswati, mawuqeda nje la qala wenza ama-checklist. Lakshmi, kwenzakalani la sheshisa la? Yebo. Kumele wasichan kampali qala, uyezwa? Lalela kwanele ukuthi uvele nje uqove inhlama yeshakapali Lakshmi. Kumele ukuthi uyicindezele kakhulu ukuze mawuyifake emafutheni ikwazi kuba crispy yangizwa? Uyangizwa? Yebo gogo. Enzake.
njalo ma. Ngoba uvisha manje sekumndeni wonke. Ma ngisayenze mina. Nginomsebenzi okumele ngiwenze. Sithando, konke lokho ngizokufaka la. Yenza wena mi thatha. Sithando sami. Indaba ngaye. Lakshmi, ngabe khona umunye ufuna ngikwenze? Kuningi kumele sikwenze. Angithi kuthiwa senza ngalutho. Thatha la. Aw, Lakshmi? Turka. Bafo. Kwenzakaleni kanti? Haw, kwenzekeni? Asambeni. Bawumsebenzi nje lapha. Kodwa kulungile ngoba ngizosebenza lana. Futhi okunyeke nje umholi kumele enze isiqinisekiso sokuthi abasebenzi bakhe bayasebenza. Aphinda basize awamboza amaphutha abawenzayo mabesebenza. Abantu beshesha kangaka ucima ugesi ngempela. Ngizohamba kanjani mina pho ngekusofa? Nangoke lo AJ engimthandayo. Yindaba nje njalo ungahlali unje. Ya kubekela. Nazo ke kusho ukuthi nifike ngesikhathi, hawo. Sanibonani uDiwalo omuhle kini nonke namhlanje. Aningitsheleni ke niyakuthanda ukudla? Nkosazanelile usho nathi? uDiwali phela. Ngeke ngifike ngizobona abantu engisebenza nabo kanti. Sengathi lo Diwali lo unganilethela injabulo, intokozo nokukhulu uphumelela. uDiwalo omuhle nakuwena futhi. Ngiyabonga. Mnumzane uVishwa Rupi yonke into iselungile? Yonke into uzobona.
dlani ukudla kwenu ngokuthula ke. Niyezwa? Ngizobuye nginibone mina. Nkosazana kuva kumnandi. Sekuphela iminyaka eminingi ngabe umnomzane AJ esiphethe kahle. Nonkosazane Lila naye ungomunye wethu. Kepha ave siphethe kahle. Uyabona kodwa lama snacks awathengwanga enziwe la ekhaya. Kongenxa kaNkosazana Lila ukuthi isidlo endlini kaAJ. Yazi ngizwani? Asisithole isikhathi sokwenza ama snacks. Ingakho ke uNkosazana Lila evele wasenzela ama snacks. Empeleni umnumzana AJ no Lila bafanelene nje kabi. Niyakubona kodwa lokho? Konke la ngihamba khona bayabancoma nje. Yaza ngiqonde ngempela ukuthi uLila ubaloye ngani labantu laba. Kuzofanele ngibahlukanise ngempela labantu manje. Kanti futhi ngalokho kuzofanele ngenze ingxabano phakathi kwabo. Vishwa, lethi laptop yami. Yebo mnumzane. Vishwa, Kwenzekeni mnumzane. uyakhala. Cha mnumzane. Kwenze njani? Ulila mnumzane uyabona engeuthanda ukuyizwa lento ngisho ngamazwi ami yabona ngoba mnumzane yabona Amagama awusebenzisa amagama. yebo mnumzane ngeuthanda ungizwe ngisho lento kodwa ngikwazi ukuyibamba mnumzane ngoba uyabona madam Lila Isho ukuthi kwenzakaleni kuphi inkinga? mnumzane Ima kwenze njani? mnumzane ngiyazi ukuthi umthandi Lila mnumzane kodwa ke Ulila umuntu onomoya omuhle kakhulu mnumzane. Uyabona nje ukuthi uyenzile yonke into ayinhle enzela wonke umuntu la ekhaya. Mnumzane angike esimweni sokuthi mina ngisho lento mnumzane. Kodwa mnumzane usenhlanhleni enkulu kakhulu mnumzane. Mnumzane isikhathi sihamba inhlanhla yakhe izoziphela. Ungayinakile mnumzane. Uyabona angazi ngingathini. Ngingakubeka kodwa ekhaya. iAC iphezulu kakhulu. Ufuna ngiyokushiya ekhaya yini vela? Hayi angathi abanye bakhuluma namawindi ezimoto. Yini kanti wathula nje? Hayi anginendaba nomngathini. Uzawudinga omunye umuntu. Cha. Sawubona AJ. Sawubona. Ngicela ngene. AJ, kwakuhle ukuthi sofikile. Sakhe indlu lana. Uyakwazi ukwakha indlu? Cha, ngaze ngiyake. Kungani ongakho izinto ezincane zediwali la kwakho? Izinto enjalo sivamise ukuthi siyithenge lapha emakethe. Ayikho into emnandi ngalokho. Antilila yena hlala akhe imkhukhu emkhulu iminyaka yonke nje. Wakhelile umkhukhu omkhulu right guard konyaka ophelile. AJ, ungeze uzosisiza sakhele indlu. Manje yini kanobabili, Ake nithule. AJ ngena phakathi. Kalendi yenza itiye. Aw. Cha. Ngizokwenza itiye inkinga ukuthi uyazi bengalindele ukuthi ngabona wena. Yingakho nje ngivele ngadideka. Ungangena waza AJ. Kodwa ma, yekela uAJ asisize sakhele indlu. Yebo mnumzane AJ ngicela ungene. Hayi bo kwenze njani kanobabili? AJ uzowenza kanjani umgugu? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.